uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyanibingelela abazalwane egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyacela sikhuleke. Baba, egameni leNkosi yethu uJesu Kristu, siyabonga Baba wethu omngcwele ngalolu suku. Siyabonga Nkosi uthando lwakho olumangalisayo. Siyakubonga Nkosi ngoba wena awuguquki. Sibonga ukuthi ungubaba wethu impela. Izulu nomhlaba kudaliwe nguwe. Selokhu umhlaba wasekelwa, wena ukhona. Ungekho wena kwazange kwavela lutho. Siyabonga Baba wethu omngcwele, uthando osithanda ngalo. Sibonga ukunakekelwa. Sibonga nokondliwa ngezwi lakho. Udumo lokufanele nezibongo zingezakho. Nakho konke okukhona phakathi kwethu kubonga igama lakho elingcwele. Siyabonga Nkosi sisazofunda izwi lakho. Khuluma ngalo komunye nakomunye njengokudinga kwethu. Usikhanyisele, usicacisele, usihole ngegama namandla leNkosi yethu Jesu Kristu. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. Phinde ngibingelele bazalwane egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nangalo leli thuba. Ngaphandle kokuchitha isikhathi, sizofunda incwadi kaZakhariya, chapter 3. Inamavesi awu-10. Ngicela ukuwafunda onke ngoba akhipha le ndaba esifunda ngayo namhlanje. uJesu Kristu uyinkosi. Ake siqale ngosifundo. Ngizomxolela izwi lami, yiyo leyo ndaba nje niyaziyo, akukho okusha. Kodwa uma ngingalizwa mina ngiye ngifise engazuthi ngingaxolisa kuqala. Siyafunda-ke bazalwane, uJesu Kristu uyinkosi. uZakhariya, isahluko sesithathu, sizoqala nje kuvesi 1. Isihloko esila ezwini sithi, uJoshua umpristi omkhulu ephambi kwengelosi kaJehova. Sesiyafunda-ke. Verse 1. Wayesembonisa uJoshua umpristi omkhulu emi phambi kwengelosi kaJehova, noSathane emi ngakwesokunene sakhe ukumelana naye. UJehova wathi kuSathane, uJehova uyakukhuza Sathane. Yebo, uJehova olikhethile iJerusalema. Uyakukhuza. Lo akasiso isikhuni esophulwe emlilweni na? uJoshua wayembethe izingubo ezingcolileyo, wayemi phambi kwengelosi. Yathatha yasho kwababemi phambi kwayo yathi, mkhumuleni izingubo ezingcolileyo. Kuyena yathi, bheka, ngitetisile kuwe ububi bakho, ngiyakukwembathisa ezobukhosi. Ngase ngithi, mababeke isigqoko esihlanzekileyo ekhanda lakhe. Base bebeka isigqoko esihlanzekileyo ekhanda lakhe, bamembathisa izingubo. Ingelosi kaJehova isemi khona. Ingelosi kaJehova yagomela kuJoshua yathi, usho kanje uJehova Sebawoti uthi, uma uhamba ngezindlela zami, ugcina inkonzo yami, nawahlulela endlini yami, ugcine namagceke ami, ngiyakukunika ukuba uhambe phakathi kwalaba abemi lapha. Ake uzwe Joshua, mpristi omkhulu, wena nabangani bakho abahlala phambi kwakho, ngokuba bangabantu abayisibonakaliso. Bhekani, ngiyakuveza inceku yami uHlumela. Ngokuba bheka, itshe ngilibeke phambi kaJoshua. Kukhona amehlo ayisikhombisa etsheni lilodwa. Ngiyakuqopha ukuqoshwa kwalo, usho uJehova Sebawoti. Ngitetisele kude ububi balelo zwe ngasuku luni. Ngalolo suku, usho uJehova Sebawoti, ngiyakumema kube yilowo nalowo mngani wakhe phansi komvini naphansi komkhiwane. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyaxolisa-ke bazalwane ukufunda indaba ende kangaka.
ukuthi nginikezwe le chapter kodwa hhayi ivesi. So ngase ngiyifunda, uma ngiyifunda yonke, ngase ngiyabona ukuthi iyindaba eyodwa. Ngase-ke ngiyifundela-ke, ngiyakholwa nizozifundela nani bazalwane. Ngicela ukuyihlukanisa-ke ngey'gaba. I-theme esizoyinikeza le nkonzo yethu izothi ukushintshwa kwengubo, change of garment, ukushintshwa kwengubo. Okay, now le ndaba-ke ngizoyinikeza amaphuzu ukuze sisheshe sifike esiphethweni, ngoba uma sizoyihlaziya ngevesi ngevesi sogcina singaqedanga. Bese-ke bazalwane, ngiyacela as sifunda, uma ngabe ukhumbula ivesi ongalifaka, zifakele lona ngoba uNkulunkulu ukhuluma nathi sonke ngokokudinga kwemiphefumulo yethu. Akukho ukuthi kukhulunywa nabantu abathize, cha. Sonke ngamunye ngamunye ngokokudinga komphefumulo wakho, noma ngokudinga ukucaciselwa komphefumulo wakho. So alikho iphutha bazalwane ukuthi uma sifunda la amavesi, uphinde uqhubeke ucinga amanye azokucacisela kahle, azokunikeza isiqiniseko sokuthi uzwe kahle. Inhloso yokuthi sifunde amavesi esikhowuthe ukuthi sibe nesiqiniseko ukuthi sizwe kahle. UJesu Kristu uyinkosi. Masifunda-ke laphaya kuZakhariya ekuqaleni, sibona sifunda ngokuthi uSathane uyama phambi kaNkulunkulu asimangalele. Iphuzu lokuqala nje engilithole kule ndaba. USathane akanandaba ukuthi akahambisani noNkulunkulu ney'miso zikaNkulunkulu, kodwa wenza sure ukuthi uyaba khona uma kukhona ophendukile kwezaba uNkulunkulu ukuthi azommangalela. USathane asizwanga eBhayibhelini ukuthi wabonakala emile ngesikhathi iNkosi uJesu ibuya emhlabeni iza ney'hlwele zabalungileyo izoziphrezenta kuNkulunkulu. Ngoba uJesu wayengenasono, uJesu wayengakaze abe nesono. Kodwa uma ngabe uphendukile esonweni, uSathane ubelokhu ekumangalela. Kulezi iy'nsuku kuningi la sitshelwa khona ukuthi ungabi nento ethize endlini yakho ngokuba amadimoni ayafika athi kune-product yakho. Wenze njalo uSathane, i-product yakhe yilezo zono obukade uzenza ongasazenzi. Uyayitshela nje ukuthi ngizofike ngime ngimmangalele. Okay, siyabheka la ukuthi uNkulunkulu uyaphendula kuqala ngaphambi kokuthi uSathane asho eze ngakho. USathane usemgqokisile uJoshua iy'ngubo ey'ngcolile, wamgqokisa ney'ngubo ezimbili, wangafaka nesigqoko. Kodwa uNkulunkulu ukuze amkhombise uSathane ukuthi lo uphendukile kulezo zono owawuzazi Sathane. Uyamphendula laphayana kuvesi 2 ukuthi uJehova uyakukhuza Sathane. Yebo, uJehova olikhethile iJerusalema uyakukhuza. Lo akasiso yini isikhuni esephulwe emlilweni? Uma ngabe kade sidukuza ebumnyameni, sibonakala ngazuthi sishile, sifusiwe, umlilo usifusile noma singashanga. Uyabona uma kade udlula ehlokozini kusha, uba covered ngezinto ezimnyama ey'suke mhlambe kade kusha utshani bunamathele kuwe, kube ngazuthi ubudluliswa emlilweni. So usho njalo-ke uNkulunkulu uthi isikhuni sephulwe emlilweni. Sikade sisha ezonweni, izwi likaNkulunkulu lisikhiphele ekukhanyeni. Uma sesiphumele ekukhanyeni, sisuke singasesibo ubumnyama.
kodwa sisuke sesophulwe emlilweni, sesiyisikhuni esophulwe emlilweni. uNkulunkulu uyamkhuza-ke uSathane kuleso sigatshana. Enhliziyweni yami kuye kwafika ukuthi ukhona ummeli osimelayo noma ngabe uSathane uyasimangalela. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaleli vesi. Kube nenduduzo emoyeni wami ukuthi iNkosi uyangiphendulela. Nkosi, akafani uNkulunkulu nathi singabantu. Uma ngabe umuntu ezokutshela ngomuntu othize, uyalalela engqondweni yakho ube nakho ukuthi mhlawumbe ukwenzile. Kodwa yini bakithi ubengayenza kanjani? Mhlawumbe uze ukuphumisele sibanibani angayenza kanjani into enje. Once washo njalo, kusho ukuthi vele usunakho ukuthi ukholwe ukuthi ukwenzile. Kodwa uNkulunkulu akanjalo, bazalwane. uNkulunkulu wethu uyasimela. uNkulunkulu wethu akadayisi ngathi. uNkulunkulu wethu akasinikezeli ekuhlekeni kwesitha. Yazi ukuthi ngicabanga ukuthi mhlawumbe abantu owakhelene nabo bayakuhleka bakubiza ngamagama. Kodwa noma ngabe mhlawumbe isixuku esithize sikubiza ngamagama, kukhona lo ovela athi ake nimlalele, mhlawumbe uzosizakala. uNkulunkulu uthi isikhuni sami. uNkulunkulu umela wena kuzo zonke lezo zimo. Siyambonga bazalwane uNkulunkulu wethu. Uthembekile, uthembekile, uthembekile. uJesu Kristu uyinkosi. Masiqhubeka nale ndaba, uthi-ke u-verse 3, uJoshua wayembethe izingubo ezingcolileyo, wayemile phambi kwengelosi. Izingubo-ke bazalwane ezingcolileyo izona, noma ukungcola kwethu singcoliswa yizona. Ingubo yethu uma ngabe ingasemhlophe isuke isingcoliswe ukona. So uJoshua-ke umpristi omkhulu, ingelosi isiyamkhumula lezi ngubo. Kusho ukuthi uJoshua usehlukene yena nezono zakhe. Kodwa manje ngenxa yokuthi uSathane ubempenda, usekufanele ukuthi ingelosi imkhumule lezi ngubo. Kuba njalo-ke bazalwane empilweni yethu. Uma ngabe sivuma izono zethu siy'shiya, siphenduke ekoneni kwethu, sivume uJesu Kristu oyinkosi abuse ey'mpilweni zethu. Kuba njalo ingubo yethu iyashintsha. Kushintshe ukuhamba kwethu, kushintshe ukuphila kwethu, kushintshe ukukhuluma kwethu, kushintshe even imicabango yethu, kushintshe ukuhamba kwethu, kushintshe nje yonke into. Simbathe ingubo entsha, ingubo emhlophe. Kungalokho-ke bazalwane, impahla emhlophe iyashesha ukubonakalisa ukungcola. Uma ngabe kusenzeka empilweni yakho ukuthi wone nje wenze izinto ey'ncane ezingezinhle, ungabuzi ubuhlungu, kusho ukuthi eyakho ingubo ayikakabi mhlophe. Ngoba ingubo emhlophe ibala elincane liya yona. Kumele ukuthi siyiqaphele leyo nto. Elincane ibala liyayingcolisa ingubo kube ngazuthi kukhulu kukhulu. Awukwazi nje ukugqoka ishethi elimhlophe, elifanele libe mhlophe kodwa libe necashaza mhlampe elilodwa elimnyama, noma mhlampe uthelwe yinto ethize noma ikhofi noma yini. Bese uthi cha, ngisagqoka ishethi elimhlophe, libe linebala elimhlophe. Ilokho-ke bazalwane esikutshelwa yile ndaba, ukuthi kumele le ngubo mase siyinikiwe ivela phezulu, siyigcine imhlophe ngokwamandla esiwaphiwe yiNkosi. Singahambi nje ngokwethu ukuqonda, kodwa sibuze intando, senze njengalokho siyaliwe yizwi likaNkulunkulu Baba. Manje-ke ithi-ke le ndaba, ingelosi yayaleza ababeni ukuthi akakhunyulwe, agqokiswe ingubo emhlophe.
Emva kwalokho, emva kwengubo emhlophe, kwathiwa akafakwe isigqoko. Eyi bazalwane, iyangithinta kakhulu-ke le ndaba yengubo nesigqoko. Uma ngabe sihlabelela kunecule lithi inkosi izowaqhelisa amaqhawe, kusho ukuthi inkosi izowafaka umqhele. Imiqhele sizoyithola, sizoyigqokiswa imiqhele. Imiqhele ifakwe ekhanda, imiqhele iyisigqoko. Bese kuthi lapha kwabase-Efesu kuthiwe sifake isigqoko sensindiso. Kusho ukuthi uma ususindisiwe, usuke ususifakile lesi sigqoko. Ngiyayibuka nje le ndaba bazalwane ukuthi ibhekephi. Sesigqokile ingubo emhlophe, sesifake isigqoko sensindiso. Kuyapheleliswa ukuguquka kwethu. Kuyapheleliswa nje ukuguquka kwethu. Uma ngabe sizohamba sesihlanjululiwe izingubo zethu, sesingasenalo icala esikhumbulayo, sithole iy'ngubo ezintsha eziwumusa kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Sibe siyapheleliswa. Ngiyathanda ukufunda laphaya encwadini ka-Isaya. Kunezwi engilithole khona nje sengiyalikhumbula manje. Isaya 12 elikhuluma ngokuthi ungimbathisile izingubo zensindiso. Sike silifunde bazalwane. Isaiah chapter 61 verse 10. Lide-ke nalo. Lithi ngiyathokoza nokuthokoza ngoJehova. Umphefumulo wami wenama ngoNkulunkulu wami, ngokuba ungimbathisile izingubo zensindiso. Wangisibekela ngesimbatho sokulunga, njengomyeni efaka iqhele ngokompristi, nanjengomakoti esihlobisa ngezibonelo zakhe, uJesu Kristu uyinkosi. Lithi-ke leli lizwi, uJehova ungimbathisile izingubo zensindiso. Bese lithi laphayana kwabaseKorinte, abaseKorinte besibili, chapter 5, verse 21. Likhuluma ngokuthi ubani lo osenzela okukhulunywa ngaye ozosimela osenzela okuhle. Ake siqhubeke nale ndaba esiyifundayo la kaJoshuwa. Usekhunyuliwe-ke uJoshuwa ingubo engcolile, wafakwa ingubo emhlophe, wayesethiwa akabekwe nesigqoko esihlanzekile ekhanda lakhe. Bese ingelosi kaJehova isiyagcizelela, igcizelela kuJoshuwa. Ithi usho kanje uJehova Sebawoti, uthi, uma uhamba ngezindlela zami, ugcine inkonzo yami, uyakwahlulela endlini yami, ugcine namagceke ami, ngiyakukunika ukuba uhambe phakathi kwalaba bemi lapha. Uvesi 8 athi, ake uzwe Joshua mpristi omkhulu, wena nabangani bakho abahlala phambi kwami, ngokuba bangabantu abayisibonakaliso, bhekani, ngiyakuveza ingcebo yami uhlumela. Yilapho-ke la simthola khona isiprofetho esikhuluma ngeNkosi uJesu. La kuZakhariya useyaprofetha kuprofethwa ngeNkosi uJesu, hlumela igatsha. Angazi noma ngisho kahle igatsha, ngoba iNkosi uJesu iwuhlumela kwezinye iy'ndawo. Uthi-ke uNkulunkulu uma esesembathisile le ngubo emhlophe, wafaka nesigqoko emakhanda ethu, ufuna ukuthi sihambe ngezindlela zakhe, sigcine inkonzo yakhe, ukusahlulele endlini yakhe, sigcine amagceke akhe. Uthi uyakusinika ukuba sihambe phakathi kwabantu kwalaba bemi. Kwakumi-ke lapho mhlawumpe iy'ngelosi noma abantu abahlanziwe ngegazi nabo. Manje-ke bazalwane, silindelwe umsebenzi omkhulu wokuthi sikhulume phakathi kwabantu. Ukuhlulela ngesinye isikhathi ukuthi nje usho okulungile
kunokuthi ukhiphe okubi ngokulungile. Angazi ngikubeka kanjani, kodwa wenze ukulunga phambi kwabantu bese uyalindela ukuthi nabo bakwenze ukulunga. Njengoba nje uma ngabe sihambisa izwi likaNkulunkulu kubantu, inhloso yethu kusuke kuwukuthi umuntu akaphenduke naye enze njalo asize omunye umuntu. Njengoba nathi sasizakala ngokufika kwezwi ey'mpilweni zethu. Asithuli nalo, sinikeza nomunye, siphume ekukhanyeni, ebumnyameni ngalo, sangena ekukhanyeni. Donsa omunye osebumnyameni ngalo, angene ekukhanyeni, naye adonse omunye indlela-ke ukwehlulela lwakho, ukuthi umuntu azi ukuthi lokhu kuhle, lokhu kubi. UJesu Kristu uyiNkosi. Iyaqhubeka-ke indaba yethu, bazalwane. Ubaba, uNkulunkulu uBaba uzofika ekutheni uzoveza incebo yakhe uHlumela. Uzokwenzani-ke uHlumela? UJoshua esevele ephendukile na? Uthi-ke uNkulunkulu uBaba bheka, ngokuba bheka itshe engilibeke phambi kaJoshua, kukhona amehlo ayisikhombisa etsheni lilodwa. Eyangidida-ke leyo-ke bazalwane, kwabiza ukuthi ngize ngifise ngikhulekele ukuthi angiqonde le sentence. Itshe amehlo ayisikhombisa lilodwa. Uma sibheka leli sentence, lisho ukupheleliswa, usevele usho ukupheleliswa bazalwane, sesikufundile kaningi lokho, ukuthi uma kuphelele kusuke kuwu-7. 7 usho ukuphelela kwayonke inkonzo kaNkulunkulu, ukuphelela nje. uNkulunkulu uma ephelelisile into, la sibona icebo eliphelele likaNkulunkulu. Icebo lokuthethelela umuntu, icebo lokuhlanzwa kwezono, icebo lokwembathiswa ngomusa icebo lokufakwa isigqoko sensindiso, icebo lokuhamba izimiso, icebo lokuthi kuhlulelwe emagcekeni kaNkulunkulu, icebo lokuthi simrisive, simamukele uKristu ey'nhliziyweni zethu ngokupheleleyo. Icebo likaNkulunkulu, kuningi esingakubala, kodwa li-complete, liphelele. Yikho leli tshe elanqatshwa ngabantu, linamehlo ayisikhombisa, elisho ukuphelela kukaNkulunkulu. Kuphelela nje kwecebo lonke likaNkulunkulu ngomuntu. Bazalwane, uNkulunkulu enecebo elihle ngathi, uyasimela uma ngabe nathi simile ezwini lakhe, uma simile entandweni yakhe, uma simile ezimisweni zakhe, uyasimela. Uyasho ukuthi asisibo abey'ngubo ey'ngcolile, kodwa sesihlanziwe egazini lewundlu, egazini likaHlumela, othe yena engazange asenze isono. Ngiqale lapho ngathi uSathane akakwazanga ukumangalela iNkosi uJesu ngoba yayingazange yasenza isono. Lisho njalo-ke ivesi engike ngalikhotha kwabaseKorinte, abaseKorinte besibili, chapter 5. U-chapter 5 u-verse 21 usho njalo nje. AbaseKorinte besibili, ngiyaxolisa angizange ngilibhale, ngifundile nje ngadlula, manje angisaliboni. Chapter 5 u-verse 21 lithi, ongasazange isono wamenza isono ngenxa yethu, ukuze kuyena senziwe sibe ngokulunga kukaNkulunkulu. Uma sesembathisiwe ingubo entsha, senziwa sibe ukulunga kaNkulunkulu, completeness of God. Siyaphelela, sipheleliswa ekulungeni kwakhe. Uma ngabe-ke iy'ngubo zethu sezihlanziwe egazini lewundlu. Manje ngiyabheka nje bazalwane ukuthi iNkosi uJesu ayisenzanga isono, kodwa yona yaba umhlatshelo ngenxa yezono zethu.
ukuze thina-ke samukele lo musa ongaka senzelwe wona uNkulunkulu Baba. Lithi-ke siyapheleliswa, abangcwele bayapheleliswa njalo njalo, sipheleliswa ekungcweleni njalo njalo. Uma ngabe ufunda lapha izwi likaMahebrews 10, lisho njalo, sipheleliswa njalo njalo ebungcweleni ngenxa yalo mnikelo oyiNkosi uJesu, ngenxa yokuthi yena wahlatshwa ngenxa yethu engasazange isono, thina senzile izono. Ngokuba ngomnikelo munye uphelelise njalo njalo labo abangcwelisiweyo. Ngomnikelo munye uphelelise njalo njalo laba abangcwelisiweyo. Uma ngabe sesimbethe iy'ngubo lezi esiy'nikiwe ezimhlophe, lisho njalo iculo, nengubo siyinikiwe ivela phezulu. Isimhlophe-ke ingubo yethu, futhi ukuze sazi ukuthi sinikiwe ngempela ingubo emhlophe, uyashesha ukubona ibala entweni emhlophe. Uma ngabe ungaliboni ibala kwingubo yakho emhlophe, kusho ukuthi ayikakabi mhlophe. Kodwa uma ngabe ushesha ukulibona, uzwe ukuthi eyi, ngangcoliseka, eyi, ngathinteka, eyi, kwahlala uthuli, ubese uyashesha ngokushesha ulilungise. Yilapho-ke la ingubo yakho izohlala imhlophe. Uma uhamba ngey'miso zikaNkulunkulu Baba, ungachezuki kwesokunene nesokhohlo, kodwa uhambe ngokuqonda ezimisweni. Ingubo yakho emhlophe iyona ekukhumbuzayo, uhlala uyi-check-a ukuze ukwazi ukususa amabala. UJesu Kristu oyinkosi. Bazalwane, inde le ndaba kodwa ngenhlanhla sengizothi nje asiyiphethe khona la, sifunde izwi, siyahlunyeleliswa ngokuthula. Lisho njalo lapho verse 10 wale ndaba. Ithi siyahlunyeleliswa ngokuthula ngokuba verse 10, ngalolo suku usho uJehova Sebawoti, niyakumema yilowo nalowo umngani wakhe phansi komvini naphansi komkhiwane. Bese lithi ngaleli besihlale sikhuluma ngalo ey'nkonzweni ey'dlulile zasekhaya lezi, elithi zamelani ukuthula nabantu bonke, ongenakho ngeke ayibone inkosi. Inkosi iyona esiphayo ukuthula. Siyaphiwa ukuthula ukuze sihlale kahle nabantu bonke. Lithi-ke leli zwi, yilowo muntu uyobiza umngani, abize umakhelwane, sihlale sonke sishere. Uma kunesihlahla somthunzi wami, akuzudinga ukuthi nalo ayifune lo wakhe umthunzi, kodwa sizoqoqana la sihlale phansi komthunzi owodwa, sidle ukudla okukodwa, sabelane ngezinto ey'fana, sibe njengebandla lakuqala laseJerusalema. Kukhulunywa ngento enjalo, bazalwane, futhi uma sekunokuthula, awubi nakho ukuthi lokhu okwami, lokhu angeke ngimnike usibanibani, kodwa niyazwana niwuKristu. Ithophikhi enisuke senikhuluma ngayo, nisuke senenza leli zwi elithi yalanani ngamahubo ney'hlabelelo. Senikhuluma i-language yakaKristu. Ningasakhulumi iy'ngxoxo zokuzalana ney'ngxoxo zamasiko ney'ngxoxo zasemhlabeni esingabuyiseli ngalutho. UJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngithanda ukuma la, ngiyafisa, ngiyacela ukuthi ningivumele ngime la. Sinakisise ukuthi uhlumela iNkosi uJesu, itshe elinamehlo ayisikhombisa, icebo likaNkulunkulu eliphelele nje lensindiso. Bese kuthi usuku lokubuyiswa ngesikhathi iNkosi uJesu inqoba isiphambanweni, enqoba ukufa, enqoba ithuna, enqoba isono, enyathela uSathane phansi, enqoba evula nje, ethethe iy'hluthulelo zaseHadesi, ekhipha abangcwele. Yabo, yileso suku la sithola khona usuku lokubuyiswa,
umuntu ebuyiswa ekulahlekeni, ebuyela ekuphileni. Bazalwane, izwi likaNkulunkulu liphilile, futhi uma likhuluma nomuntu, likhuluma ngokwesidingo somphefumulo wakhe. Kuhle-ke bazalwane ukulalelisisa umoya oyingcwele esihola, asiholele kulo lonke iqiniso, futhi size sazi ukuthi iNkosi ikanye nathi ekufuneni kwethu iqiniso. UJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela siqhubeke. Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, siyabonga izwi lakho nangalesi sikhathi. Nkosi enomusa, sibonga ukuthandwa nguwe. Wena osithembisa ukupheleliswa enzisweni, osithembisile futhi ekungajiki izwi lakhe. Sibonga Nkosi ukuthi siqinisekiswe ngetshe elinamehlo ayisikhombisa elisho ukupheleliswa kwethu. Siyabonga Nkosi ngomnikelo omunye owawenzayo ukuze kunqotshwe konke okwakungaba yisithiyo kuthina. Siyabonga Nkosi ukwazi ukuthi sesinqotshelwe okwethu okugcina izimiso, sihambe ngokwemfanelo phambi kwakho. UJesu Kristu uyinkosi. UJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyabonga-ke bazalwane, uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngezwi lakhe. Asiqhubekeni bazalwane simkhonze, siqhubeke simdumise, siqhubeke sigcine izimiso. Noma ngabe kunzima, mbonge nje ukuthi unguJehova. Noma ngabe udlula endaweni enzima kakhulu, uthi nje wena uNkulunkulu wami, futhi ngiphelelisiwe kuwe. Umethembe, ukholwe mina, ungadideki. Vele lisho njalo izwi lithi siyodlula ey'nhluphekweni ukuze sipheleliswe, kumele sidlule ey'nhluphekweni ngoba noKristu wahlupheka. UJesu Kristu uyinkosi, siyabonga.